Oof. Hey, sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Siyaphila. Yimi la umfoka Mkhonza, ngiyanibonga nginamukele futhi nonke la good people. Thank you so much for being here. Ngiyabonga kakhulu kwabasherayo, abakommentayo, abasubscribayo, abafollowayo komabili ama-channel ku YouTube na ku Facebook. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you. Bafethu anginaso isikhathi esingakanani. Kodwa nje ngithi nangomzuzwana la. Lo 10 minutes enginawo la. Ngithi ake ngene la ngibe live kancane. La. Kunezinto nje ezimbalwa engifuna sithi ukuyidingida nami. Sithi ukuyixoxa nani. Ikakhulukazi after i-press conference ebekhona today ka-Commander uFloyd Shivambu. Khona abacasukayo ukuthi ngisambiza ngo-Commander. Ningixolele bafowethu. Ningixolele kodwa ke ngiphoqwa ukuthi ngingumuntu okwazisayo kakhulu ukulandela i-protocol. Noma izinto zibonakala zingasahambi ngendlela kodwa makuwukuthi indlela okumele zenziwe ngayo ile iyona engizobe ngiqhubeka ngihamba ngayo. Nesikhathi esincane bafowethu la ngizophuma la ku live ngo5 to 4. Ngo5 to 4 ngizophuma la. So which means ngina 10 minutes nje kuphela. Sizibonile ke i-press conference yemayibuye ka Commander Floyd Shivambu. Cishe uma simlalele kahle sizwile izinto ayikhulumile. Enye yezinto engizinothile uma esebala amaqembu amabili amaqembu amakhulu ezepolitiki eSouth Africa amathathu, ANC, MK ne-EFF. Uchazile ukuthi yena nalabo abenabo laphiyana abangama-member ale consultative process yakhe bonke they no longer have confidence in the MK party and they no longer have confidence in the EFF and the ANC. In short, uFloyd usefanisa i-MK party ne-EFF pinda ifanise ne-ANC. Uthi ngeke lamaphathi lawa nanini akhulule umuntu omnyama enhluphekweni. Kuningi bafethu nawe nokwakho ukuzwile kodwa ke mina iloko engifuna ukukhuluma ngako kakhulu. So mangilalela ke ngithake sibuyele kancane la. Umuntu uzoyiphawulela nje ngendlela azwe ngayo obekwenzeka kule press conference. Ukuthi uzweni yena uyibuka kanjani lento ebeyenzeka laphiyana. Ingabe ngempela isho ukuthini ngendlela wena oyibuka ngayo noma ngendlela oyihlaziya ngayo. Mina ke kube nama point amathathu engiye ngaphawula ngathi cha ngiyafisa la ukwa discussa nani specifically ngenza ivideo futhi njengoba ngenza lo live la ku TikTok ku live ke ngizofaka nangale ngizodownload le video ngiyifake na ku YouTube ngoba ngicabanga ukuthi kumele siyixoxe lana. Ngiye ngathi ake sibuyele kancane emuva. Uma uFloyd ejoin iMK party wathi uFloyd kweminye imibuzo ababembuza yona ukuthi kukanjani manje ukuthi ujoin ipolitical party kaZuma okumuntu bewuloku ulwa naye yonke leminyaka uthi umthembi futhi awusoze umthembe and all that. Wathi uFloyd we were misled about President Zuma.
ipoint lokuqala leli ngifuna sithi ukuxoxa ngalo ukuthi uma ejoin MK Party uFloyd ethi we were misled about President Zuma, now I trust him, yingakho ngizosebenza naye. Ngifuna silibheke lelo point ukuthi manibheka izinto ezenzakele since ajoin MK Party kuze kube manje, ingabe le statement lesethi we were misled about President Zuma noma sakhohliswa ngoZuma, did he mean it? Did he mean what he said, or wayemane sikhohlisa? Nicabangana ake sixoxeni ngalokho. Elesibili ipoint uFloyd ukuvezile laphiyana uma ekhuluma ukuthi MK Party kahle kahle ama decision wayo enziwa leadership ye MK Party, othi lawo ma decisions bayawenza ku MK Party yenziwe leadership, but later on kwidina ifamily yahlangana, ithi ngahlangana ifamily noma ayisho ngesibongo kodwa it's clear ukuthi bekhuluma ngefamily yakaZuma, uthi yahlangana ifamily i-overrule konke lokhu obekudecide yini i-leadership ye-MK Party earlier. Okusho ukuthi MK Party in short ngokuka Floyd ama decisions iwenzelwa ifamily yakaZuma. Sisho njalo le statement. Ngifuna sixoxe ngalokho. Bese eyogcina ipoint lesithathu. Uthe lana ioffice lika President Zuma elika Dakwadunusa eNkandla beliloku limthinta limfonela lithi ubaba uZuma ucela i-meeting naye uFloyd eNkandla. Uthi uFloyd ke cha azange aze ay-entertain leyo call leyo ngoba bebabhizi kakhulu eGoli, be preparela le mayibuye conference abebezoyenza la and all that. So angazi ukuthi uyibuka kanjani kona leyo ukuthi umsholozi ebezama ukufonela uFloyd ukuthi eze eNkandla bazokhuluma kodwa uFloyd wa decide ukuthi angayi. Amaphuzu lawa mina ebengifisa sixoxe ngawo kodwa kukuwe ukuthi wena ufuna sikhulume ngani, but nje the main point la ukuthi ake sikhulume ngale press ukuthi isho ukuthini. Ingabe uFloyd mayethi he was misled ngoZuma ingakho ejoin MK Party, did he mean what he said, noma mhlambe ebene intention ethile ngokujoin MK Party? Sesixoxa ke ngaye, siqalile manje ama discussion, sesibheka i-character yakhe as a person ukuya phambili manje. Remember njalo angikaphumi ekutheni still a member of MK Party because akasho ukuthi uyayishiya, although izinto ayikhulumayo sezisho ukuthi uyayishiya iMK Party but akashongo ngokuqondile. Kanjalo neMK Party uthi ayikasikhiphi statement. So ingakho ngithi ake sikhulume ukuthi what did he mean when he said we were misled about President Zuma. Wayesho ukuthini ngokubuka kwakho, nokuthi usho ukuthini mayethi i-leadership ye-MK Party uma ngabe i-MK Party yenza ama decision, lawo ma decision avela shintshwe nje later masihlangene yodwa ifamily kuthi hayi yonke lento edecidewa yikho. Uthini ngalokho? Uthini ngalokho? Bese kuba ile yokugcina ke ukuthi uZuma uke wambiza wathi abe ne meeting wanqaba. Ake sixoxeni ke ngalokho ke bafowethu. Uthini wena? Ngiya kuma comments njengamanje ngiyobheka ukuthi nithini la. Isikhathi enginazo sincane kakhulu, ngizobheka nje ama comments wenu kuphela. Ngizobheka ama comments wenu. Yes. Right. Mbalenhle. Ukhona la uMbalenhle. Uthi let him go to Nkandla ayothethiswa uZuma. Uyadelela lo mfana. Usho njalo uMbali la. Uthi aphinda athi he meant it gonna, Nomalema say the same, for now they are playing politics. Ubhalile Mbali, ngibona ama comments akho la nenye ethi uqinisile ngendaba yefamily. Shothi uMbali uyayivuma indaba yokuthi ifamily decidela iMK Party. Right.
Right. Kenani bafethu. Sele nesikhathi esincane la 8 minutes manje. Nithini ngendaba kaCommander uFloyd Shivambu? Ngoba sekuyacaca manje ukuthi yonke into yakho seyihlele kahle uyahamba vele. Unathi uthi wena uthini? Sengichazile nathi. Sengichazile mina ngiphawulile manje la. Mayethi we were misled about uPresident Zuma. Maye join MK party manje useyishile. Kule point lakhe lela ake ngiphendulele ngoba unathi uyangibuza ukuthi wena uthini. Angazi ukuthi uthi mina ngithini mhlambe kulephi point. Awucacise kuqala nathi ukuthi mawuthi wena uthini usho kulephi point. Noma usho kule press conference as a whole. Ukhuluma ngani la mfowethu? Ngicela ungichazele. Ngizokuphendula. Ngizokuphendula. Right. Right. Kenani bafethu. Isikhathi asikho man, isikhathi asikho bengifuna ukuba ne-hour lonke la kodwa umuntu akanasikhathi man. Wehliye umsebenzi lana umuntu awenzayo. Uyasokolisa kakhulu. Right. Ake ngoba naka abantu basangena la. Mhlamba ake ngikusho lokho ukuthi mina ngithini kulama point lawa akhulunywa uFloyd. Kuleli point lokuthi maye join MK party wathi we were misled. Kule point lathi khona we were misled about President Zuma. Ngibuka ukuthi kukabili because as a human being ngeke uzukwazi ko everything about umuntu, but ngingasho ngithi ama point awachaza ngoba wasupport statement sakhe mayethu usho ukuthini. Wachaza ukuthi uPresident Zuma he has never been in bed nama colonialist, akaze akatholakale kukhulunywa ngaye as a sellout yomzabalazo and everything. Wachaza waze washo nokuthi akaqali manje ukukhuluma kanje ngoZuma. Wakwakhuluma na before ukuthi uZuma akaze abe sellout, even though enezinto eziningi angavumelani ngazo naye uZuma manje, but akaze before abe nomuzwa ukuthi uZuma is a sellout. Uchaza nje izinto eziningi kakhulu. So ngalokho sekela kwakhe ipoint lakhe ngaleyo ndlela nangamanye ama point awashoyo ngoba sesiphuthuma nesikhathi la. Ngingasho ngithi it did make sense ukuthi simamukele thina as MK party members ukuthi hayi no akakalithatha ithuba sisebenze ngoba sikholelwa ukuthi nomsholozi njobe emamukele ukuthi amamukela abe member MK party, it means usembonile ukuthi uphendukile. So ngingasho mina ngoba kuze kube manje akekho umuntu 100% sure ukuthi he meant it when he said we were misled by Zuma noma vele ukholelwa lokho ayekholelwa kudala ngoZuma. Kukhona lento ku psychology okuthiwa i-cognitive dissonance. La khona uthola ukuthi umuntu ubelieve entweni ethile. Yebo? Kodwa izenzo zakhe lo muntu zingahambisani nalento akholelwa kuyo. Uyayibona? So in fact masingabuka la indlela osekwenzeke ngayo kule ndaba kaFloyd manje njobe seqala ipolitical party le mayibuye in a way kubonakala engumuntu okholelwayo ezintweni ezikhulunywa uZuma ngoba mawumuzwa namanje uyayikhuluma izinto ezikhulunywa uZuma nezikholelwa uZuma, but ama actions akhe akhuluma enye into uma ethi he's now moving away from i-guardianship kaZuma noma i-guidance kaZuma noma i-mentoring kaZuma. Okay, uyabeka ama reasons akhe ukuthi okay it's because Zuma is surrounded by scoundrels and all that. But ke into engiyibukayo la ngathi ikhona lento ye cognitive dissonance kancane mangibheka, but sizokubheka nje bakuhamba amalanga ukuthi
lokho singakusupporta kanjani ukuthi uFloyd kunezinto ayikholelwayo kuZuma zisekhona namanje. Ingakho mawungabheka kunzima nokuthi alikhiphe eligcwala umlomo ukuthi uyaphuma ku-MK Party. Kunzima nokuthi futhi asho ngokuqondile ukuthi ufila kanjani ngoZuma as a person. Akasasho ngokuqondile manje ukuthi we misled about Zuma, angisamthemba uZuma and all that, kodwa ukhuluma ngabantu abasurrounde uZuma. Okusho ukuthini? Kunezinto uFloyd ayikholelwayo ngoZuma manje, but ama actions akhe asakhuluma okunye. Uma ezothi yena we cannot mighty we cannot be confident kwi-MK anymore. Asayithembi MK, which means in short mayisho njalo indirectly he says we are no longer confident kubaba uZuma, because phela makukuthi akasekho confident kwi-MK Party, he means he's no longer confident kuZuma. It means uZuma is failing kwi-MK Party. uZuma is failing ukumuva i-MK Party ngendlela right. In short ngokuka Floyd, uZuma is now failing to drive i-MK Party ukuthi imove ibe le vehicle le ezokhulula umuntu omnyama kuzo zonke inkinga abhekene nazo. Uthi useluze leyo confidence. So lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthini manje? Yena ukubeka not direct to uZuma, but ukubeka as if ukhuluma nabantu abasurround uZuma. But lento le yakutshela ukuthi is no longer staying kwi-MK Party. And le mawungambheka kahle ulindele ukuthi axoshwe, ngeke aza resign. Sizokubheka naloko futhi ukuthi kusho ukuthini moving forward, ngoba nako lokho kufanele kube ne-meaning ethile ukuthi uFloyd kuze kube manje aka resign ku-MK Party, but instead udecide ukwenzani ukuthi aqale i-political party engaka resign kuphi ku-MK Party. Sizokubheka konke lokho ngoba khona abanye abathi hayi umfoka Mkhonza thina asijaha asitatazeli njengamanje nje ngisambiza ngocommand futhi ngisamhlonipha. Ngizolinda kuze kuphume istatement esigcwele esivela kwi-MK Party, and then I'll make a decision moving forward ukuthi yini engizoyikhuluma about uformer Secretary General Floyd Shivambu ku-MK Party. Yiloko nje bafethu, isikhathi sami sesiphelile ke, so 4 o'clock njengoba ngishilo ngino 10 minutes la, isikhathi sincane bafethu, kodwa nje ngiyawabona ama-comments wenu la. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ningenile nalalela na commenta, kuningi futhi esisazokuxoxa moving forward. Ngiyacela niqhubeke nisupporta le channel. But nje ubani uRichard Nhlanhla uthi family kudala yambona ukuthi yambona kudala ukuthi uzama ukubulala uMkhonto, yikho bebashintsha lezi nqumo zakhe. Angazi ukukhuluma ngakho, kodwa ngathi ukukhuluma ngoFloyd mayithi family kudala yambona. Shotho Richard uRichard Nhlanhla ukholelwa ukuthi uFloyd bebulala uMkhonto. Okay, ubani lo? Right. Yeah, nami ngivumelana nawe Mbali kule mpendulo yakho kuRichard. Akekho umuntu ongabulala uMkhonto. Sizokukhuluma okuningi ngomkhonto wesizwe. Kulabo abaworried ukuthi uMkhonto uyaphela, hayi bafethu, khulilekani uMkhonto awuyindawo. uMkhonto wesizwe awuyindawo, khulilekani nje nirelax futhi. uMkhonto wesizwe uyaqhubeka. Futhi thina njengoba sisekhona la sinama reasons okuba khona la, and sinama reasons futhi ukuthi besilokhu simsupporta uCommander Floyd Shivambu esekhona la. Asiregret lutho futhi ngokuthi simsupporte kwaze kwaba sekugcineni. No regret at all. We'll explain lapho kuma video alandelayo kodwa ukuthi lokho singichaza kanjani. Niphile ke bafethu, ake nginishiye. Ngiyanibonga ngama comments wenu. Thank you so much. Niphile guys. Sohlangana ku video elandelayo silidingite lo daba because lusaqhubeka luya phambili. Ngiyabonga kakhulu.